Ngiyacela bazalwane sifuna amabhayibheli encwadini ka-1 John, incwadi kaJohane wokuqala isahluko sesibili egamela inkosi. Amen. Isahluko sesibili uverse number 15, amagama esiwajwayele alibonga igama likaJesu. Amen. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. 18. Verse 18. Bantwanyana, sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokho nezwa ukuthi umphiki Kristu uyeza. Nakalokhu sekukhona abaphiki Kristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Inkosi ayibusiswe ukufunda kwezwi layo. Haleluya. Haleluya. Uthi lo mbhali lingalithandi izwe nezinto ezisezweni. Ngoba umuntu mayethanda izwe, uthando lukaNkulunkulu akanalo. Haleluya. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Uthi lo mbhali izwe lingalithandi. Ngoba manje nathanda izwe, nakanjalo uthando lukaNkulunkulu ngeke nizimbe nalo. Kunalokho nizoya esontweni kodwa uthando lwakhe lingabi nalo. Alibonge igama likaJesu. Alibonge igama likaJesu. Because kunobungozi bazalwane ekuthandeni izwe. Ngoba umuke wathanda izwe, nakanjani uthando lukaNkulunkulu ngeke luzele khona la. Alibonge igama likaJesu. Amen. So uthi ke lo mbhali ke alikungenzeki iphutha uthande izwe. Ngoba mawuke walithanda izwe, nakanjani izwe lizokuphoqa ukuthi uhlukane noNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Ngizoshesha bazalwane, because uma uthanda izwe, asibheke uJesu efastile 40 days and 40 nights. iBhayibheli lithi kwafika uSathane wathi kuye emlinga. uJesu lokho ebhalile, lokho eshilo ukuthi kulotshiwe. Wayesethi uSathane ekugcineni, wayesethi uSathane awubheke nje emhlabeni ubukhazikhazi obukhona, awubheke nje into esemhlabeni ukuthi ihle kangakanani. Mama khothama nje kumina kabodwa, yonke lento oyibonayo uzabuyifumana. iBhayibheli ke lithi uSathane wawubheka umhlaba, wabheka ubukhazikhazi obusezweni, wawubheka konke okusemhlabeni. But uSathane waphinde waguquka wathi nakalokhu kulotshiwe. Alibonge igama likaJesu. Yini ndaba Jesu? Konke okusezweni akukho permanent. Konke okusezweni kuyadlula. Ingakho injabulo yakhona injabulo yesikhashana. Alibonge igama likaJesu. Konke okusezweni kunama expiry date. Konke okusezweni kunesikhathi okwenzeka ngaso, kube nesikhathi okugcina ngaso futhi. So kuthi ke lo mbhalo namhlanje ungalithandi izwe nezinto ezisezweni, ngoba ubuke wathanda izwe uzophazamiseka ekuthandeni uNkulunkulu. Umuntu akakwazi ukuthanda kabili. Umuntu uthanda kakodwa, abambelele othandweni noma entweni yodwa ayithandayo. Ngeke kwenzeka wathanda into eyibili. Alibonge igama likaJesu. Nikhona bazalwane. So nobani namhlanje into asiyalela yona bazalwane iyodwa, ukuthi singalithandi izwe. Enasoqaphela nezinto ezisezweni singazithandi. Ngoba masike sathanda izwe nezinto ezisezweni, lokho kwenza uNkulunkulu aflathelise ubuso bakhe kithina. Enakumnandi ke bazalwane ukuflathelwa uNkulunkulu, kungcono nokuflathelwa idlozi wakho yoliphahlela uhlabele liphinde libheke futhi makwenzela libheke. Kodwa uma waflathelwa uNkulunkulu ayikho into ongamphahlela yona.
church. LiBhayibheli uyeza namafu onkamehlo azombona. That is why we are not shaking ukuthi bakhuluma nge-rapture, because we know ukuthi bayevela siyofana naye, like it or not, because samamukela wasipha amandla asimingawo, asidingi confirmation yomuntu kodwa sine confirmation yakhe ukuthi uthembekile uthembisa. Lilukile chokwela because it's niggas sweet to ethi ningakhathazeki ngalutho kodwa kholwani yimi bese nikholwa na ubaba sase sinikeza ithemba kwathi wekhaya likababa kunezinto eziningi ukube bekunenjalo bengengibuye ngizonitshela akekho konekhenale kodwa ekhaya nezindlu umuntu indlu yakhe asaphile emhlabeni. Akekho yongena kweyakhiwe ngayakhanga emhlabeni. Siyakasina. Ingakho uma ke wakhuluma umbhalo ophefumulo wathi ninganthandiswe nezinto ezizweni. Yindaba singathandiswe. Ngoba uyazi ukuthi izwe liyabambezelana. Izwe linezithiyo. Abesethu osihlabelelayo bonke abanethemba elinjalo bayasihlambulula impela bese belahla izolo nemthwalo. Ingakho abanye bayasibuza ukuthi hayibo siyalazi izolo lakhe yini indaba eqhubeka ememeza uJesu ngoba izolo benje. Ingoba bonke abanethemba elinjalo bayasihlambulula balahla izolo nemthwalo abese yabhala phalayo athi babusisiwe abazigezayo izingubo zabo ngoba bayodlifa lombuso wasezulwini. Ingakho asikwazanga ukuhlala esonweni kuze kuvame umusa kodwa saphuma osonweni sathuma siphulule esonweni sasesiningiza umpostoli Pawulo sasesikhohlwa ngokusemuva sathatha amehlo sawabhekisa kuye sasesilandela yena sasihlabelela njengabo bonke sathi siyokulandela Msindisi wenowathi igazi noma abantu bekuthela kodwa thina sokulandela yini igama sathengwa ngenani eliphakeme. So ithi lento ayikho into engamtakazelisa uma kuthiwa kuzokwenzeka i-rapture kulaba abacabanga ukuthi izokwenzeka i-rapture ngokokwazi komuntu. Lalana bazalwane bami izokwenzeka i-rapture ingenzeka namanje ingenzeka nanini alibawe igama likaJesu. Kwana lithi iBhayibheli bazalwane ngisho noJesu uqoba balazi usuku lokubuya emhlabeni. Analifunda kahle iBhayibheli ningalalela abantu kakhulu kanti nombala ufundi. LiBhayibheli noJesu akalwazi usuku lokubuya kwakhe emhlabeni kodwa ulindele uBaba uNkulunkulu ukuba amtshele bese uJesu ekehla. Nginayo into ethi bazalwane bami uma uJesu esebuya kukhona izinto ezizawusikhomba thina njengebani. Yethi sezikhona vele ama-persecution e-America mawushumayela strati uyaboshwa uboshelwe ukuthi uthi Jesu lezo zinto ziyasho ukuthi ozayo uyeza wayisiza indaba wephuthabela bayikhuluma ngamaBhayibheli. Lot of people bazalwana abanawo amaBhayibheli bonke abantu fana nalesotweni uma ungathi asiphambi izandla sibona amaBhayibheli
Ngalibona ihlazo. Technology isefonini. Kanti ngelina ngaseyixoxa ukuthi siyisithunzi sale ncwadi. Jesus. Ikhona bazalwane? Hallelujah. So ixoxa ukuthi siyisithunzi sale ncwadi. Wabuka iBhayibheli alikho iBhayibheli elimnyama phakathi. Kodwa lokho iBhayibheli elimhlophe phakathi libhaliwe ngamagama amnyama. Ingakho babusuku uma sikasafunda noma kade kumnyama kanjani empilweni yakho. Noma kade ukhungethwe isiphi inkinga. Noma kade ucindezeleke kangakanani. Noma kade ukhala kangakanani. Kodwa umuntu walivula iqala likhanyisa ubuso. Uswakala usihlabelele uthi kunyama. Kunyama. Government system. God packet. Abahlekiwe. Get us. Access God.
ngimemeze kukhona imithetho esishawele yona eParliament kodwa kukhona imithetho thina singayilandeli njengamaKristu Jesus. awuthiphelile futhi kukhona imithetho esishawele yona eParliament kodwa futhi kukhona singayilandeli thina ngenxa yomuntu esimlandelayo ngenxa yenkosi esayikhethayo eSouth Africa yikindele evalelekile yonke into ivumelekile ungafuna ukushada ngobilo bodwa uyahamba uyoshada ayikho ivumelekile kodwa thina njengamaKristu leli Bhayibheli asivumelekanga ukuyoshada ngobilo bodwa eSouth Africa kuvumelekile to abort the child kodwa thina njengamaKristu asibulali. That is why we need men of God abazoba nesibindi abazoba namandla bekhuluma insindiso ukuthi insindiso isamkhulula umuntu isamsindisa umuntu namanje isaphila. Absolutely. Remember, you can open your book. Abazalwane befunda incwadi yakho yonke into abayiphilayo baphile ngokababzulu bathi noma befakaza bebonge ubabzulu lalana bazalwane kukhona into ezenzeka ezweni kodwa thina njengamaKristu singasifuni sibe ndawonye kanye naso. Jesus. Nikhona bazalwane nawuthi ngiphinde kukhona into ezenzeka kubazalwane ezweni kodwa thina njengamaKristu esinafanele sihlanganyele naso. Awuthi ngiphinde ngokugcina zikhona nezinto ezenziwa kuma-families wethu kodwa thina njengamakholwa ekufanele sihlanganyele nazo ngoba labo ababizwe ngelakhe igama uthi Jesu bayafika Jesu bathi Jesu nawe umama wakho nabafowethu bayakubiza ngaphandle uthi Jesu hayibo abafowethu bani lo bekukhuluma ngabo abafowethu abantu abenza intando kababa kamanye amagama uthi Jesu bafuna ukulandela mina kubiza uthatha isiphambano usidele uma usidela wakwazi ukuthi bamlandela kukhona ama-family members azoba against you bamlandela even your children bazoba against you ngoba balandela yena. Mawusathanda ukubizwe ukuthi mngani kuleli lizwe wisitha sale nkosi esikhonza inkinga yakho ufuna ukuthanda kakhulu emhlabeni kanti kuthanda emhlabeni kuyizeleze alibobi igama likaJesu kungcono ukuhlupheka emhlabeni kodwa ube nenjabulo ekhaya kunokuhamba phezu kwegolide kanti uhambile wayoditha igazi ukuze unebe kunokuhamba phezu kwegolide kanti khona abakhalayo kungcono ukuhlupheka emhlabeni kodwa ubuzwe ngokuthi umntwana kaNkulunkulu ulayike. Sengiyakusephale ushithaba sengiyakusephale uthi lo mbali wena njengomntwana kaNkulunkulu njengoba usindisiwe njengoba usumamukele ngaphakathi kwakho ukuze uzokwazi ukusurvive kulomhlaba esiphila kuwo ungalithandi lelizwe sondela abantu abasha ungalithandi lelizwe nezinto ezilapha ezweni kodwa zonke ngezwi kaNkulunkulu nangokukholeka bese uphila ngomnyalo kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu azokunikeza ukufiswa inhliziyo yakho. Nikhona bazalwane ungazama ukufitha ini kwi-status ongangeni ibusona sanibona abantu abasha sondelana eduzane ungazama ukufitha ini la ungaqualify ukungena khona because ngesikhathi uphoqa ukufitha ini kwi-status esikhona noma eseduze kwakho sizokufika ukuthi wena awukho kwi-level yazo bese bakhona into usathana ehlebela yona ukuba uma ungenza 1 2 3 4 ungakwazi ukuthi
ufike kule level ungazama ukufitha in la ilevel yakhe ingakafiki khona. Baningi abantu abasha abadayise ngomsibulo babo bezama istatus, bezama ukuyogoka odoshkapana, bezama ukuyogoka naye baze badayisa nangabo, abanye badayise ney'beletho zabo, bahamba bayolala nabantu aba-rich kanti bathwele ukuze uzokwazi ukusurvive. Ntomusha izinto ongakafiki kuzona, bekezela uhambe kahle. Indlela ejibelayo inokufa phambili, ibonakala inhle mawusayiqala, kodwa ngaphambili kunomdodo omkhulu ozawungena ungasaphumi kuwo. Baningi abaluthwe ngabangani babo, kwathiwa mawashaya one-class nje, alone iklasi alibulali i-glass of wine. Mawungathi nje iwayini liyadingeka emzimbeni, njengama bayakhala ukhalisa ukuthi uthenga. Omunye ngasakuthenga nokudla emqashweni, usethi mangithole nje noma iwayini ngizokwazi ukwehlisa lento engiphethe. Yini indaba? Wafica abangani bakhe behleli bexoxa bethayi wena ngene entweni ma, ngene entweni. Nikhona abantu abasha sondela ngokugcina ma, sondela ngokugcina sengiyaphuma kuwe. Indlela uthi awubona kahle umbhalo kaSolomoni, kukhona indlela ebonakala inhle emehlweni lakho, kodwa isiphetho sayo ukufa. Lalela, njengoba umzali wakhe engaka umemeza, ungaqabanga ukuthi uvele wabangaka, uqale khona kuleyo ndlela oyihambayo. So umemeza usuke sebona ukuthi nanti yalewe langilayo, nanti into efana uyenza. Bheke muva umbuka ukuthi wayi namhlanje ngibiza kangaka, wayi namhlanje ngiyala kangaka, wayi namhlanje ngimemeza, ingoba ususeduze kwalewa awungena kulo. Lalela awuthi ngimemeze ngexolisa ubusha, ungangeni emgodini owangena uma wakho, ungangeni emgodini owangena uma wakho, ungangeni lowo mgodi. Kwaona yena wabathola bam-advisor bathi mntanami, uma sekunje hayi ngempesa kwenziwa kanje. Wabathola abaney'ndwangu bambhinqisa lavaleka ihlazo. Mhlawumbe wena ungabathola bazokuvala ihlazo. Lalela utobhala kahle, ngakhuluma kuwe wasenenhlazo, ngakhuluma kuwe basebusheni bakho bashuta ngezi sondela mntomoshi. Lalela, lingaluthandi ngabangani bakho, anilingani ngokwama-levels empilo, nasemakhaya anilingani ngokwamazinga. Kukhona abathatha entweni, kukhona abangathathi entweni. Musukuphila njengomuntu odizamba ngampondo, wena ube wazi kahle ukuthi uphila nespinachi. Usofa ufele kwizamba ngampondo, kanti lona odizamba ngampondo phambi kwakho akalijumelanga. Elabazali bakho wayefuna ukufa, because phela wena uyazazi wena ukuthi kuzithola something kufanele ujuluke nabazali bakho bejuluke. Bawayi uzofitha ini kubantu abavele bathathe benze. You will die before time. You will die before time. Understand isimo sasekhaya. Bese nama-decisions are right. Ukuthi ekhaya banje, Father, I will try my best ukuziphatha kahle, ngifunde ngidala Nkosi masengifundile, umnikeza
umsebenzi ushintsha isimo sasekhaya. Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Khona yena uzokunikeza ukufiswa inhliziyo yakho. Mashokati abasizi lutho. Labantu ababona TikTok na social media. Wababuza ukuthi baqale. Nathi bosibuza kwabanye sinenhlanhla yokuhlala nawo ama celebrate. Uma sebeqoqa abanye ubheka impahla egqokile. Uthi ngibheka ithi khamba kahle manje ngibheka efonini. Awuzomtshela ukuthi emini ngikhoya mnandi lwela mnandi. Kodwa umkamelo wamangilala uqhela inyembezi. Ungayi lapho. Right? Ikufikile mistake endleleni. Sikholela lokho esontweni. Ukuthi ungafi ukufa kwaphakade. Usengavuka, usengaphila, usengaphumelela. Alifi iphupho engalafu umnikazi. Alifi iphupho engalafu umnikazi. Listen. Bambu Jesu. Ungafithi ini. Ungazama ukufitha ini. Be patient. Kama uhambise konwa. Kodwa ungalali. Usufika empumelelweni. Emzimbeni wakho ntomusho. Kunempendulo zekusasa lakho. Emzimbeni wakho kune bright future. Emzimbeni wakho kukhona impumelelo yomndeni wakho, your own family. Emzimbeni wakho kukhona injabulo yekhaya lakho. Indezosiza, lalela izwi, lalela abazali bakho. Fuma ukholeka, fuma ukushawa, fuma ukuyanwa, fuma ukubaliswa. Uzoyibona lento oyifisayo. Ifukala ukuthi jabalezi ifukushiyela kuthiwa hayi noma ungenziwa nothulwe. No. Thina sinekindo enkulu kakhulu lalela ndlela sekhaya. Isono njengoba sinjalo. Ayikho into engayenza ukuthi isono sibukeke ngathi siyaphila. Isono siyisono futhi siyabonala ekugcineni. Yingakho uqale sketini esifushane. Kuvela amathanga amhlophe, zikhala iy'nkwela, viyo. Kodwa ekugcineni uphethela kwezinde uma ungalalelanga. Kodwa futhi bese uyogcina lapha entshentsheni. Impethe yakhona kayikhuphi. Impilo esheshayo nenqamulayo inqamuka neminyaka oyiphilayo emhlabeni. Ungafuni uthatha indlela enqamulelayo. Siphetho saso ukufa kwaphakade. Mhlawumbe ngeke usaliswe izwi elishuka yezwayo. Mama ikhona ngisho. Wobuza uma wakho ngolunye usuku. Umuza uthi mama wahamba kanjani ebusheni bakho. Uzokuchazela ukuthi njengoba umbona nginje, njengoba uzibona kunje, nganginje ngawe. Kodwa washo ukuthi ubuhle kuyinkohliso nokubukeka kuyise. Konke lokho kuyashabalala uma iphethe kahle. Ukuze uzokwazi ukuqhubeka ube muhle. Batabasha. Sondani ngokugcina selefa. Ukuze uzokwazi ukuqhubeka ube muhle. Siphathe kahle. Ungagcini ngokunqoma umango wakho. Bese kuthi manje uphume ekhaya, hayibo, bese ba wena omdala noma wakho. Wakumbuza ukuthi mama waqhubeka waba muhle mina ngaguga yini indaba. Uzokutshela ukuthi indlela ihamba nengayihamba ifana. Ezami indlela nganginyathela umhlaba ngibheke la nginyathela khona
ngangithi noma ngiyathi ngangizazi ukuthi ngangimuhle kangakanani kodwa ngisibhekanga ubuhle ngabheka isasa ukuthi ukuze ngiphile kade into ezokwenza ngiphile kade ukuphila ngalendlela yokuziqoqa. Ifohluleka ukuyiqoqa kuleka bakhona uthisha bazoqoqa bakulethe kubona bese bayakufundisa. Impilo yomuntu umtshalo iyabuna njengembali. Batabasha angithi izandla mansekhona. Amen. Jesus. Sithandeni. Sithandeni. Take care of yourself. Smile. Ayikho ebaluleke njengokuhleka. Jabula. Ungavumeli inkinga zasemndenini wakho zikwemboze. Bakugibela phezu kwazo ukuthi uzoba kuwe. Bazalwana wena kusasa uzofika uzobadabula. Akusho ukuthi mawugibela phezu kwenkinga asabambisene na cha. Ujahela phaya. Ukuyothola amandla na yonke into zokuzobadabula nayo. Jesus. Hallelujah. Iba isibusiso sabazali bakho ungakafi emhlabeni. Ungavuma ukufa kuqala kunabo. Jesus. Ngendlela ozoyiphatha ngayo. Akube umthandazo wakho Nkosi ngicela ungisize kube yini ongcwaba abazali bami. Kungabi ibona abangcwaba mina. Lekho matabasha. Hallelujah. Indlela ozoyiphatha ngayo indlela echaza wena ukuthi kusasa uzobunjani. Ayikho into ozoyiqala kusasa. Ayikho into ozoyiqala emshadweni. Uma uhluleka ukulalela manje nasemshadweni yobunjani ukudala sekhaya. Akukwazi ukushintsha usukhona khona. Konke ukufunda kumncane ukuphula nako uphile nako. Angeke utshale aphula bese ufuna ubanana ufuna ubanana. Oh Jesus. Impilo ezokulethela ukujabula nentokozo kusasa. Ungaphili impilo bazalwane bami sengiyaphila. Ungaphili impilo kwaziwe kuthiwa kuleli yakhaya akekho ozofunda akekho ozophasa akekho ozobanotho. Ungayiphili leyo mpilo leyo iba ngaphezu kwayo. Jesus. Thina ekhaya kithi la ngizalwa khona akekho right. Yonke kuyazivumela zikhona izithiyo esizofika sizokubambezela endleleni usaya empumelelweni. Lokho akusho ukuthi usufile. Kusho ukuthi uyahamba usendleleni. Ungacabangi ukuthi pregnancy izokustop ukuthi ungayi kwi-vision noma kwi-future yakho. Ungacabangi ukuthi pregnancy izokstopa ukuthi ungayi kuyogqoka i-just graduation. No, i-pregnancy isho ukuthi usendleleni uyahamba. Kodwa ngahamba bisho kubhekele. Ningabehluleka abantu abenu. Ningabajaji abantu abenu. Ningabakhombi ngamakhanda. Ningabadeli. Ungabumbuza uhlala naye phansi. Ungawathola ukuthi ama-problems anawo adlula wakho. Ayikho pressure efaka usathane ngalohlobo uyifake kunabo abantu nabo. Abeka abantu abanestress kwedlula abantu abasha. Abeka abantu abasenkingeni kwedlula abantu abasha. Mawumhlulela umjaji uthakabalekele kuphi? Uthakaye bani makahlulelwa nguwe? Akangabi umntanakho mayenza kahle, akabe umntanakho noma angasenzi kahle. Impilo yabo inciketheni wena yino yenzako kuyena. Hayi mina ngiyamfundisa. Ngiyamfaka ama-boarding school. Kwasha bathima, I spend more money. No! Asikhulume mani mamthandaza. Sikhuluma ngokuthi maye esikolweni, uright yini? Unjani nje? Yini ngathi yashisa. Sikhuluma ngandatheke. Ngalolo thando. Asikhuluma ngama-millions omkhiphela wokuthi ayofuka.
is why bazalwane abantu babazalwana babebika esontweni. Why? Ubaba uliphumeza ekhaya, umama uliphumeza ekhaya. Nyamnika nje imali. Nyamqokisa nje. Awusefuna ayizwa ne. Waba. Kamuntu ngaphandle emshado ugangeni. Hayi naye kana imali ngiyakhumbula namhlanje bakuthipa ngomunye ngaphandle. Ninganingisi lelisu. Angathi osezona dikile umntanakhe. Nawe phakathi endlini khona. Umntanakho. Vumelana abantwana. Ezekile. Umbuso wezulu ngowabo. Akusiwona wabo. Wena mzali ungekho. Owakhe ngoba wenze emva kwakhe. Ungazikhohlisi badlamini. Ucaba ukuthi ezolini uzobuza. Njengoba usemshadweni uzobuzwa ngokuthi uhole kanjani umshado. Oh bazalwane bami, njengoba umama uzobuzwa ukuthi usivakele kanjani lesi sizukulwane onaso. Nalabo bantwana onabo. Abazi phela omama ukuthi bona babizwa kuqala kunobaba. Njengoba bekhona bebangaka bazi ukuthi bona babizelwa phezulu abantu ababo. Ukufundisa nokuyala nokuphuza nokuqonda. Mawusumhluleli uthakayibaba. Lalela uzoduba naye, akungaphela naye, akhulume konke okubinya naye nawe. Kodwa wena yamedolweni uNkulunkulu nawe umnikeze yena. Akasangiswa. Awunamandla okumvimba, unamandla okumvimba. Ungamlahleli kulabo bantu abaricha abangaphandle efasiti. Lengaphandle kunabantu abakhona abafika no-5,000 bamnikeze. Uthola ukuthi uzala intombi enhle Nkosi yami, emikahle, eshaya izitho zayo, eshaya izimne zayo, eshaya afike lengaphandle. Awukaze wena wambona igugu, awukaze wambona kuyinto enconywayo, afike lengaphandle atshela ukuthi hey, you look so beautiful. Bese kuyabuza la uke badla kodwa today athena since I was born ngikaze ngibuzwe lento. Ifike thina njena. Sorry. No. Sorry to ask you, but you can have a drink. Lungathathi nenombolo limshiye kanjalo. Liyazi ukuthi kusasa la iphuze khona izolo nakusasa ufuna amanzi futhi. Nalelamba sana. Yifale kulethi. Isimpendulo zenu sila asambisile. Impendulo zenu sila kubona. Bayimpendulo yemize ninayo. Ingakho ukhipha imali engaka, awuyikhiphi imali ngokuthi you invest. Ukuthi kusasa kukusize uminyawo sesingasavuka ukuya emsebenzini. Ifa lakho le ungalilengisi lelizwe, ungalithambi lelizwe. Ngoba mawuthanda lelizwe nakanjani ngeke ube nalo uthando lukaNkulunkulu. Jesus is coming. Uyeza ngamafu. Uyeza ngamafu. Mama, baba, baphatheni kahle abantu abenu. Bafundiseni abantu abenu. Mqondise noma umbone ukuthi akasafuni. Mqondise. Mama, ningabakhuluma baba kubantu abenu. Baba, ningabakhulumi kabo mama kubantu abenu. Khulisa umntwana ngendlela eyiyo. Azokumele khulile kusasa. Akwazi ukuthi oh Jesus. Ithi lento bazama. Ithi mama fikela ubaba. Bantu baba. Baba fikela umama. Bantu baba. Mama fikela ubaba emphakathini. Baba fikela umama emphakathini. Uyifikele mamda indoda yakho osemdenini wakini.
nawe uyibonayo kodwa wena because of wow bese umvikela uma uthi lana ngiyema la ungabe uvuma zonke awuthi ngisho kodwa sengiyafala abanye amadoda abo awahlolisha emakhaya ingoba yibo umthelela abanye omngabo noma amakhosikazi abo bahlolisha emakhaya ingoba yibo umthelela uzoba naso kanjani isipili sokukhulisa umntwana usashula isipili sokuvikela ithambo lamathambo akho ngithi mangikhuluma nabanye ngithi ungahlukaniswa ingane efika namhlanje bese iqeda uthando lwenu kade nakuqala badabasha siphathele kahle sithandeni sihloniphe sinakekele abekani imethemba uNkulunkulu ugqoke kahle unuke kahle uyiqoqe kahle maqhamuka wena akwazi ukuthi ubani ongenayo mawusufundile unejasi ungabanyatheli ngala abazali bakho siphathe kahle emshadweni zokuthi mawufika khona kubonakala ukuthi kufika umakoti angeke uthi mawufika kufana nayizolo kodwa yenza sure ukuthi uyafunda bese uyafundisela ungafundi kuphela but emlonyeni wakho kuphuma intembi inhliziyo kuphuma into ebolile kuphuma inzondo kuphuma yonke lento Tell Tandas on about so tell Tandas on about everyone who is graduated or can crash right now. Let me pray for you. Let me pray for you so very quickly. So very quickly. I feel that anointing right now. This the devil provoked me yesterday so very harsh. I was crying for the whole night. It's not nice to save God. It's not nice to preach. Bayaza basuka kuleli act. Kuleli act. It's not nice to magno. Ungacabanga ukuthi siyajabula sometimes. Sifesana nama challenges. Angeke sikuxoxele onke. But me, myself, I have one challenge every time when I come to preach. And Father, let me face something like before I preach. It's not nice. So don't think we are joking. Masimala. You are not joking. Unatambile liso. Matambile liso. Koma watambi zoba pelelo. Mkala baphendi bayo namhlanje. Nkosi Jesu mangasali. Kuleli liso. Ukuhlangana nawo. Woza sothandaza so very quickly. Woza ngoba basothandaza sophuma khona manje. Jesus. Uthi Nkosi Jesu. Ngicela ungenzele umusa namhlanje. Angifuni ukufa. Ngifelezeni. Angifuni ukufa. Ngifuna ukufa kwaphakade. Because wonke umuntu othanda lelizwe na kanjani ulahlekelwa uNkulunkulu wasezulwini. Uyazazi ukuthi usihambe bonyathela baba kuphi. Ungafi ubula umuntu omethuze kwakhe. Uzasonthanda sabo baba. Oh, to Jesus. I surrender. God bless you, my sister. Masani kanyamtimu Jesus. All to Jesus. Oh, to Jesus. Listen, say. I surrender. Ungamjoyina
Holy Spirit says to me, because you will pray for them. They need jobs. And the Bible told him seven. Elamando Shadaba. Oh Jesus. Bible told him seven. This atmosphere is so beautiful. This atmosphere is so beautiful. No, can my friends wow. Kukona baso hamba betibana na mafansi wao. Check to my apply. This atmosphere we command. This atmosphere we are here to apply a corner to touch them. Look at my God. Sikazu kurukula machini. Sikazu kurukula wakulu mama. Can you pray for them, Papa? To Jesus.